sacela sinike abavakashi bethu ithuba sesikhuluma ngoba sebeshilo ukuthi basivakashele ngani kusimbusisa Kosamakhosi ukhulumayo uzoba emaqadini Kosamakhosi ngithula phakathi kwethu usihlalo weprovince uKhongolose aphinde abe ngudeputy kapremier weprovince yethu ngiphinde ngithule umeya weTheku umama uZandile Gumede ngiphinde abanye bayothula uyena usihlalo uthi uhamba nobani bebecela inkosi yamakhosi bekuzofika umongameli engathi ubanje imvula ibhano yalikwazi ukuhamba nawo amawiper inkosi yamakhosi usixolela uzomchaza ukuthi indaba asibambe lokuya ufike lokuya inkosi yamakhosi Nkosi yamakhosi ngiyayikhetha inkosi ngicele ukubingelela Nkosi yamakhosi unyazi lwezulu ngibingelele amakhosi asendlunkulu abefundisi nebandla lonke Nkosi yamakhosi njengoba iqadi inkosi yasemaqadini sishilo besizoba nomongameli obefise kakhulu ukuba la ngeshwa kwabalukhulu ukuthi akwazi ukuza ngenxa yokuvaleleka ngenkungu esesukile eThekwini ethuza ngapha siyamxolisela ke kakhulu umongameli uke wafika kwelinye lamathempeli esikhathini esidlule ingakho futhi ebefisile ukuthi namuhla abe khona Nkosi yamakhosi umyalezo ebesinawo ingoba besifisa ukuza sibonge ukusebenzisana esibe nakho njengoKhongolose nanjengohulumeni waKwaZulu Natal nanjengohulumeni we-local government ey'ndaweni ezimbili okuyindwedwe la sikhona nomasipala weTheku yingakho Nkosi yamakhosi umeya weTheku umama uZandile Gumede nathi naye la namhlanje Nkosi yamakhosi siyafisa ukubonga ngoba siyazi ukuthi nathi njengombutho kaKhongolose sisebenzele abantu kodwa ngaphandle komkhuleko nemisebenzi yebandla angeke saphumelela siyalazi ibandla likhona kuzo zonke indawo esiphila kuzo futhi liyisibonelo esihle especially ekuziphatheni nasekwazini ukukhulisa intsha yethu siyabonga kakhulu kodwa futhi omunye umyalezo wesibili besinawo uyaziwa ukuthi isikhathi okwasungulwa ngalo ibandla lamaNazaretha kwalandelwa ukuthi kusungulwe nombutho kaKhongolose iANC esisho ke nathi ukuthi sikhona la kwaZulu Natal nobuholi bonke neSouth Africa yonke yehlile inathi la kwaZulu Natal njengoba sigubhe usuku lokuzalwa kukaKhongolose kulona lempela sonto ngoba uKhongolose wazalwa ngomhla ka8 kuJanuary obekuusuku ebesilugubha izolo kodwa luzogubjwa kahle ngesabatha leli lomgqibelo esiya kuwo eThekwini siyafisa ke ukuxolisela uqondana kweinsuku kulokho kodwa siyazi ukuthi sibamsene futhi sisebenzisana kahle eindaweni eziningi siyacela futhi Nkosi yamakhosi izibusiso zokuthi isifundazwe sethu nezwe lethu lonke libe nokuthula especially ngoba kulonyaka esikuwo unyaka wokhetho okuzoba kube khona ukhetho siyayicela imkhuleko nezibusiso zokuthi
iprovince yethu ebuye yazeke kabi ngodlame kwehle kube nokuthula. Siyathemba ukuthi inkosi yamakhosi iyakusipha lezo ibusiso. Inkosi yamakhosi mangibonke. Inkosi yamakhosi, ngibonga kakhulu ukuthola lethuba ebengalindele umholi wethu esekhulumile. Kepha ngenkulu inhlonipho ngifisa ukubingelela inkosi yamaqadi kanye nawo wonke amakhosi asendlunkulu aphakathi kwethu. Ngibingelele inkosi yethu sonke umhlaba wonke, umnyazi wezulu ngenkulu intobeko, omama besizwe nobaba kanye nabo bonke abenkonzo esiphakathi kwabo namhlanje. Ngifisa ukubingelela ngisho inkosi yamakhosi ukuthi njengomeya ophinda abe umama ohola lapha eThekwini, ihamba nendlunkulu yamakhosikazi, umama uBathabile kanye nayo yonke i-National Executive Committee ye-Women's League ebesizohlangana khona la ngaphakathi. Ngihamba naye, ngiphinde futhi ngihambe nalowo olida ama-deployees kaKhongolose ngeKwaZulu Natal, umama uNocawe Mafu. Sihamba nabo Nkosi yamakhosi, sizela kuwe ngokukhulu ukuyithoba ngokubabaza ngokwazi imisebenzi yakho esimangaliso. Nkosi yezwe lonke ukuthi masinyathelile phakathi kwalamasango, uJehova noNkulunkulu wethu ngegama lakho Nkosi yethu sonke uzothawukela ukuthi lo msebenzi omkhulu onikezwe usihlalo wethu ubaba uKhuzeni ukuthi aholele KwaZulu Natal. Sikhulekela ukuthula, sikhulekela ukubumbana, sikhulekela ukwazisana. Uma sigubha leminyaka e-107 ngesabatha Nkosi yamakhosi, sithi inkosi sicela isikhulekise nebandla lonke ukuthi kube njengoba sila namhlanje subuholi, sizocwila ezibeni esidlula sonke isiziba. Sithi masiphuma inkosi ibe nathi, kube khona ukuthula izwe lonke, ukuthula kwiprovince yethu, ukuthula kweregion yethu, ukuze isizwe senkosi yamakhosi sithole ukuthi umhlaba wonke ujabule. Ngalawo magama amafishane ngifisa ukusho ukuthi Nkosi yamakhosi, Nkosi yamNazaretha, siyazehlisa, siyazithoba kuwe, sithi sicela impumelelo njengabantu ababekelwe ukuhola lesi sizwe. Siyazibongela. Amen. Abahloniphekile sebephawulile, sesibuyisela kubaba Nkosi yamakhosi Jehova makhosi. Ngiyazizwa siyabonga. Ngiyabonga phela. Ngiyazizwa namhlanje. Bolga shembe madwala mshalelezi. Ashela umfusi ikhana madodana, lashela umfusi ubelana madodana. Ashela uzama ngwasema ulashela madevu abovu umthethwa. Umemeza umongameli ePhalamende akasavuma. Umemeza uNgqongqoshe ePhalamende akasavuma. Olalo silahluma phathi kwambodonetshe enye nguhulumeni enye isinkantolo. Katiyo. Okay. Siyabonga. Kuyikhuluma kade ikhuluma manje. Njengo umama Gumede. Ukhuluma wacabanga ukuthi siyasonta la. Angakhuluma undendene. Bese ngibushike sithi isikhathi. Ngiyabonga baba, inkosi izikubusisa. Amen. Ngibonge futhi nakumfowethu uzikalala. Hayi. Bakwazi ukukhuluma labantu. Khona umuntu okhuluma usuzele. Hayi nikhulume kahle.
ngiyacela lokukhuluma abakhulumeli banazaretha ke nisukume ndiguqe ngedolo ngicela lenkulunkulu dawo ocela abakufumane. Amen. Nami ngiyacela ukuthi lelizwe lakithi kakhulukazi isifundazwe sakithi lesi sibuseke ngokuthula kube nokuhloniphana ezweni. Amen. Bese kuphela ukubulalana ongenasidingo. Ngiyabonga. Kusimbusisa.